Ngiyakwamukela uma uqala ngena lapha kule channel kaDlamini umthandazi. Ngibukela khona ekhaya. Ngibukela khulu ukuyithoba uNkulunkulu akubusise egameni kaJesu nasegameni labasekhaya kini abasekho emhlabeni. Konke okufuna kwenzeke ngase bayini makwenzele uNkulunkulu akwenzele bese kuba nonembeza wakho naye akwenzele bese uyakholwa bese uyakholela egameni kaJesu. Amen. Ngibukela khona ekhaya ngisepiti kuhlala eMpumalanga. MTHANDAZI Dlamini ngiyahlala ePitori. Ngibuyela Swaziland, Botswana, America, Malawi, Mozambique, South Africa wonke ngithi ngikhona uMthandazi wami. La khaya sinensebenzo enamandla egeza noma kuthiwa washonelwa umuntu wesilisa, washonelwa umuntu wesifazane, washonelwa ingane, washonelwa abazali bakho, bakugeza ngembuzi nakonke owangagezela. Ngibukela khona ekhaya sikusiza la ekhaya sikuthele phezulu esikhaleni sikugeze kuhle yonke leyo nto leyo bese kuvuleka into zakho bese kusala bungwe bakho nenhlahla yakho noma kuthiwa uzalwa wempethe bese kuyalunga la. Ngibukela khona ekhaya mase mhlawumbe lasithunya sisebenza ngawo la ngamanzi. Ngibukela khona ekhaya kwenzeke imanga empilweni yakho. Ngibukela khona ekhaya ungapheli imandla ungagive up sekude la khona sekude kumele uye khona la uyibona khona khona ama-ranger hamba ngemoto ezokudula wakhe imizi emihle lo kuzokwenzeka. Ngibukela khona ekhaya noma ngawukude kangakanani la khaya ukeke imali bese imuze mase ifike la khaya imali esuke eMalawi yefika la khaya abantu abathenga into kadokotela esuke eMozambique yefika la khaya Swaziland, South Africa. So ngibukela khona ekhaya ngithi imali ifuna imali. Ngibukela khona ekhaya ikuthande ube nenhlahla yemali ube negazi uthandeke not onenkinga yebandla self-flat nebandla lakho ligcwale bangalivali ngoba bakhona bakubhala kwabanye bathakathi nabaye bafuna ukuphela phambili ngempilo but ikhohlwa ngabantu nakimpilo yakho bathini ngawe lokhu ungakunaki lokho. Kuningi thise ethuka kuthiwa sibancane sazolutho namhlanje kushintshe kuthiwa hayi so uthwele ubuza ukuthi ngesikhathi ngisahlupheka ngisazama impilo mina nithi angazi ukuthi ngenza yini ngoba ngingane namhlanje sengithwele futhi ngase impilo yaphambili. No, kubona khona ekhaya cela uNkulunkulu akusize nabakini ube nemoto ushade lotsholo ube nekhaya uthole umsebenzi ungachomela abantu futhi ungaphaphi futhi ungabukela abantu phansi. Yonke into ifuna ukuzokwenza ngithi mina igama kaJesu izokwenzeka. Ngakuthinta mina ngesami sandla ngiyakudimisa ngithi yonke into eyifunako izokwenzeka. Ngibukela khona ekhaya I promise you chubeka umlandelela le chukwa leMthandazi ngizokusiza mina ukholelwe lento engiyenzako usizakala. Uthenga iwasho khona ukusinika namandla kakhulu. Uthenga iwasho uthenga amanzi uzophumela. Ngibukela khona ekhaya abantu bazokuthanda ngafaka isicitho ngizosikhipha mina nenhlanhla zogeza uthandeka phathi imali yakho ngesandla ubhedle uMthandazi uyina wabayibela bendabuko incedi imi kuphela abantu bayadi ukuba kwabapha amandla egama kaJesu ngongcwele na uNkulunkulu khona ekhaya uyaphila ubuhlungu khona egula khona uyakholwa uyaphila uyakhulisa nami vele izinto phakathi. Amen. Noma sokunzima kangakanani ngikhona ngikuthembisa ngibuyile bengekho ngikhona ngithimile unyaka lo ngowakho sizophumela ngenkani ngamandla. Inkosi nibusise ngimthanda kakhulu ukula abakhona emakhaya. Hawo Mozambique ngithi obrigado. Swaziland ngiyabonga niphathe kahle kwabo bakhona emakhaya ngokwenu Dlamini umthandazi bawusho abakushoyo kusala lokugcina mina umfulo ngasho mangabe amanzi ayasha ngiyangenisa futhi ngehle. Inkosi ibusise ngisale kahle ngabona bakhona emakhaya niphathe kahle ngizawuhamba kahle ngizophumelela. I love you.